Ke lesi uNdumiso sengimsusile la. Noma lingaguqula amafu, noma ngaduma izulu, noma ngathiwani ilanga liyoshona, ngiyolala ngimbonile wakwami. Noma lingaguqula amafu, noma ngaduma izulu. Gatsheni! Noma ngathiwani ilanga liyoshona, ngiyolala ngimbonile wakwami. Sobe ngidli, sobe ngidli, sobe ngidlindele, sobe ngidli. Hayi bo, ngathi kunenkinga la. Wayaphi uMpofu? Aliphelelanga ngisho ukuphelela. Lo mhlangano lo kwabe kudala waqala. Gatsheni buya binyathi ngizomfonela. Kwanele, ngicela uphuthume tu, kuyashesha. Yebo Gatshi. Kanjani Gatsheni sobe chairman? Kanjani? Ngiyanyisa le nto. Yo, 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 yo. Eh, kanjani, kanjani? Kanjani abantu bangangivotelanga? Bavotela uGatsheni, yimi bekumele ngibe uchairman lapha. Sesenginyanyisa le ndaba. Guys, kumele nina nangapha noGatsheni uyakhuluma la uyalwa guys no no. Sithando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki lakho lonke lothando sithanda ngithontsheli yose kuphuma ilanga ekuseni yose kuphuma ilanga ekuseni osando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki lakho lonke lothando sithanda ngithontsheli yose kuphuma ilanga ekuseni yose kuphuma ilanga ekuseni sithando sami ngiphendula ungibambe ungangiyeki. Balate labantu, balate. Balate man, awu. Ngisefonele labantu bakho ngiyenzakalani? Gatsheni ngiyaxolisa. Oh, nanguyeza. Mpofu ayongabulisa uGatsheni. Wow, sawubona Gatsheni. Akusindlela yokubulisa uGatsheni leyo. Cela uhloniphe. Oh, Gatsheni, uyabenyathi. Good, ngoba uGatsheni bengisahlonishwa. Phela sekamphathi wethu omusha. Emadoda, ngiyabonga ukuthi nifike nonke. Ngicela siqaleni-ke manje. Akuqaleni-ke manje. Umhlangano awuqali. Ndoda uhlale kahle wena. Uyakudelela udelela uGatsheni. Oh, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Gatsheni. Okay. Hayibo. Ubutata la. Oh, utata umuntu wami usabhala so yimi ngizomrepresent. Wekwane. Njengoba utata ngekho, shuthi uzomela yena. Uzoba hit woman yethu. Gatsheni uyabenyathi. Wesini. Wena umsebenzi wakho usimple ke. Uzohamba uthula amawashini emzini yabantu. Sikwazi ukuqalisa, sikwazi ukwenza imali la ekhaya. Yebo Gatsheni. Bafana, nina no-two. Nizomabholiqaqa la ekhaya. Ninohlalene la ekhaya. Niyevana. Wena-ke Mpofu, uzothengisa leya shandisi mfana wami. Uphinde ube yihleke ala ekhaya. Yevana. Gatsheni, uyabenyathi. Yazi mina Gatsheni ngiyabonga ngoba nje abazali bami abanginakekeli. Le mali le engiyithola la iyangisiza nje ey'ntweni eziningi. Hhayi-ke, cela kubonga lapho mancanyana. Mina Gatsheni ngiyabonga cause le mali engiyithola la like ngithenga ngayo ukudla endlini. Ah, mina Gatsheni anginakhaya, anginabazali. Le mali yakhe iyangisiza ukuthi ngithenge ukudla lapha estradini. Malunga, asibuyele emsebenzini. Let's go hard and more hard and hard and hard. Sibuyele emsebenzini. Bethi namkhonto. Uthando lethu laqala kamnandi, uthando lethu lalihlanyisa abantu, lathi malikhula baqala balibanga, singalibele empini kumhlophe kumnyama. Uthando lethu laqala kamnandi, uthando lethu lalihlanyisa abantu, lathi malikhula baqala balibanga, singalibele empini kumhlophe kumnyama. Cela umqhele wami we, cela umqhele wami we. Ntombazana. Ah, chomi, ngicela nje ukuthi ungisize ukuthi nje like ungishayele ugele nje omunye nje ukuthi ufuna umuntu wami. And like mina ngimangele ukuthi kwenzakalani. Cela ukhulume igama first noma ngike. Diyanethi. Uyazi imali thengani? Hayi sisi, imali ayihluphi. Yazi ayihluphi imali. Ayihluphi. Gana nomuntu kaSisi ukuthi ngithini kanjani. Bulala wena. Ezo bulala. Hawu, kodwa utshontshela ama-wig mancanyana. He, phela mina ngiyibhoza yonke into engiyitholayo ngiyayithatha. Tshontshela ama-wig. Imali engaka. Yazini, letha la mawigi ngizowathengisa mina. Hayi, ngicela ukubonga. Okwamanje ngicela sekhefini. Wena wakwazi ingulube. Ayibo! Yeah. Yona egatsheni kanti ayangakhona kunemlindile. Yo. Phela ugatsheni phela ngalesikhathi besangafonile kudala phela ngimlindile. Lahla Thomi, amadoda angakuveli, you deserve a very. Azi ngiyasola nje la khona ugatsheni ukuthi unobuhle. Kuyanyanyisa guys kuba i-second wife. Kuyanyanyisa no like angizifeel like yo. He. Lahla ugatsheni, fana nami, uCardi B. Amadoda aswadingi. Yo futhi ngiyamthanda ugatsheni. Ngiyagcoboza nempandla yakhe. Hayibo girl, akakuthandi, hlukana naye, unomfazi wakho ubuhle, akakuthandi. Yekela ukufosta, yo. Hayi. Ah ngoba wena usingile. Uyima kancane. He. Hayi. Girl mara. Gatsheni. Gatsheni, mara wena yazi uhlezi unganaso isikhathi sami sokukhuluma nami. Yiphi le ntombazane engingayazi mina mara ubuhle? Ngiyazwa abantu bayangitshela nje ubuhle wani wani wani. Azini, ngcono ungitshele nje uma ungasafuni nje siyeke. Ungitshele siyeke. Mina phela ngeke ngizoloku nje njalo njalo ubuhle. Hayi. Isikhathi mina ngisitholi. Wena nje isikhathi sokukhuluma nami awunaso. Oh, but sananda. It's okay. Lahla amanikiniki sisi, lahla, lahla, uyimbokodo wena, lahla lento, lahla. Yo, Beyonce. Hello, Cardi. Hey girl, ubani wena manje? Ha-ash, asike isikhathi sokukhuluma bheka ama-wig like ngiyathi. Bheka ngathi uBeyonce kuyakufanela, R5 only bheka. Bheka yo wena futhi ke ugatsheni angisazi ke. Like guys, R5 only like R5. Khalisani. Kunama-cash phela ngiyayithanda. Kuyakufanela. Hayibo hayibo guys, khiphani imali bheka ukuthi muhle kanjani. Khiphani imali fast ibhizinisi. Imali, imali, imali. Imali, imali, imali. Ngiyambhadala umngane wami. Wow. Bye bye, bye bye. Woo! Beyonce has risen. Oh, ayisangifaneli. Yo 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 yo. Ngiyamthatha Thomi. Ngiyamthatha ugatsheni. Jo jo jo. Ngiyamthatha. Ubuhle. Asimele kancane ke loyo. Qinisa gatsheni. Nje, asimele kancane. Ngithathe ewakho nje, ewakho. Nje. Eish, mara kufana azingenzi R10. Ayi mara phela le imali eningi le. Zulu Mageba kuyenzakaleni? Lentsha le ufuna ngibhizi ngiyibiza ngogatsheni ngogatsheni. Kumele sihlale lapha kumina kulesi situlo. Why kanti nani ningangivotelanga? Yabona mina nawe Ntuthu. Kumele sifisane nogatsheni. Simkhombise ukuthi singabobani. Zulu Mageba. Kuhle ngoba bangenza i-treasure. Imali yabo ihlala la kimi. Fukuyidla. Izojampisa Mageba. Angora. Cabanga sesiphuza ugatsheni lesilima sempanza lesi. Kumele shame ukuthi love Zulu.